and ngishaya ngokukhukhulela ngoqo enkani nenkani ngisho ngiyofesa mina ukushiza nje ngikususa ngithalapha nje esangweni kuyi security manje ngibuza lithi mfowethu ngikakusiza ngithi yabona ke indoda angithi nje wavela ulana vele usiza abantu abezela manje uma sengibuza uchaza ukuthini ngivele ithi hayi baba phela kukhulunywa nami kanje nokukhuluma nami kanje ngithi hayi baba vele ngifunga amaqupha manje vele ngifesa ngifunga amaqupha mina vele ngikasuka elifesa isikhathi liyafesa ngivele ngiyeke ukufesa ngithi why ufesa ngithi lona ngibona wena phela ufesa ngithi vele ngizele wona uzofesa la wena nje uthathela izinto phezulu mina ngizofesa la kwinkampani into edala ubona ngathi ngifesa kuwena noma ngifesela wena ingenxa ukuthi wena umphambi kwenkampani umphambi kwayo manje ubona ngathi ngifesa kuwena ngathi cha ngizofesa mina la vele angazi ngibhlemela ukuthini ngabe ngizele kona vele kuzofesa la ibe ngishiya kanjalo